Uyabingelela hlobo sami esihle kusenje ngesabatha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu nomsindisi wokuphila kwethu. Amen. Isifundo sethu sanamhlanje ngesabatha sisezindlini ngomhla ka-10 besineyinhlelo zokuthi sokwenza ukuthi nokuthi mabandleni kodwa akusavumanga. Sibuka isifundo esikhuluma ngokungabi nakho ukuphumula kanye nokuvukela, restless and rebellious, abantu abathi bengokungaphumuli abanakho ukuthula bese beba izidlamlilo. Ilokho ke sikubukayo namhlanje. Sakaqani nokuthandaza nje bazalwane, ngicela ukuvuma ukuthi isifundo sinembile. Isikhathi sethu yiso ngempela lesi okukhulunywa ngaso la esifundweni. Ngawo bakithi Jehova kasihawukele sikwazi ukuphakama, singaphindi amaphutha enziwe ilaba bakwa-Israyeli basendulo. Sizwile ukuthi bagila mkhuba muni nokuthi uNkulunkulu wacasuka kangakanani ngalokho. Ake singamdini bakithi uNkulunkulu, ake silalele senze lokho asitshela khona njengoba esibekele khona. Ke sithandaze Baba osezulwini, oyiswe inkosi yethu enguJesu, siza phambi kobuso bakho sikuphakamisa undlu lokuthula kuba uzube nathi esifundweni sethu namhlanje. Bonke abazalisa isifundo ngesikhathi mababusiswe ile yodwa ngegama likaJesu yakhulekizwe phakade. Amen. Bathandekayo, lesi sifundo sethu ke sengisachazile indimana yekhanda phela abaqala baseKorinte 10 uverse 11. La sitshela khona konke lokhu kwenzeka kuba kube isibonelo ke njengoba kwenzeke kubona ukwalotshwa ke lokhu ukuze sikhuzwe ngakho esesiphila ke einsukwini zokugcina. Ngibeka nje ngendlela engihumsha ngayo, ngicaphuza lapha kulesilungu iNew King James. Indaba enkulu ke lapha iqala ngokuthi izilwane okuyizinja bese kuba ezinye ke zasentabeni okuyizindlovu nezinye ezibaliwe la. Uma kukhona into ezokwenzeka njengokuzamazama komhlaba, imizuzu nje engemngaki before kwenzeke ziyaye zibonakalise izinto ezithile kuyiphatha ongajwayelekile, kanti zibikezela ukuthi kukhona okuzokwenzeka umhlaba uzamazama. Umbhalo wesifundo ke uthanda ukusinika isithombe sokuthi thina ke njengabantu uma ngabe izilwane zikwazi ukudetecta ingozi ezofika kangakanani thina njengabantu. Yileyo ndawana mina ngithola umbhali esibonisa wona ke namhlanje. And then ke okunye ke esiqaphelayo ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi kumele sithole ukuphumula kuKristu ukuze sikwazi ukuba yilo ukuzithola thina singobani kahle. Umuntu ongafikile kuJesu wakuthola ukuthula kuye akazazi kwayena ukuthi ubani, ulahlekelene nawe uqobo, kwakumenza bese ba umuntu wodlambedlu ngenxa yokuthi vele akakufumananga ukuthula kuNkulunkulu. Uma sibheka la isigaba esingesokuqala siye sakhuluma ke ngakho ukungabi nakho ukuphumula ehlane. La sibone khona nje kafushane ama-Israyeli ekhononda engesevezi ukholo kuNkulunkulu. And sibona ke into ebuhlungu eyenzakalayo ukuthi imana kodwa yayikhona Nkosi yami, kwangekhona babelambile njengoba nase-Edeni u-Adam akazange one beno-Eva ngenxa yendlala, kodwa kwaba ukuhala nje behalela into engale kokudingeka ikhona le edingekayo engabapha ukuphila. Nalapha ke sibona ama-Israyeli ewaphila uNkulunkulu imana, kodwa ke bayadinwa yiyo, sebethi ke bakhumbule inyama, bakhumbule anyanisi no-cucumber baseGibhithe, ukubalwa nje izinto ezimbalwa abathi bayazifuna. Kodwa ke sikutholayo nje okubalulekileyo la bazalwane ukuthi le ndaba yokukhononda noma kukhonona ke ukuthi usebenzisa siphi isizulu ithanda ukwanda kulesi sikhathi. Namalunga ebandla likaNkulunkulu bayakhonona abazalwane, nathi ngabefundisi siyakhononda. Kukhona nje njalo ama-complaints amaningi, complaining njengoba nabo bakhononda besuka nje entabeni sesinayi beyaphambili baqala bakhononda.
lento yokukhononda-ke isivele isiwukhondolo nalesi sikhathi, ingakho ngithi umbhali unembile kakhulu. Uma ubheka-ke uNumeri sahluko 11:1-15 kubuzwa ukuthi akhala ngani ama-Israyeli, akhononda ngani. Sengichazileke ukuthi babekhalela nje inyama, Nkosi yami, bethi bakhumbula inyama, bakhumbule ofishi, bakhumbule ama-melons nama-cucumber. Imana lena hayi cha abasayizwisisi kahle, yize ibe umhlinzeko uNkulunkulu ayibabekele yona. Ngicabanga ukuthi indaba yama-preferences, uprefer ukudla okuthile pheke ukudla okuthile, kukhona lokhu kudla kodwa is not your preference. Ukhumbule emuva as if uNkulunkulu akaboni ukuthi udingani, as if akakuhlinzekile uNkulunkulu ngento eyindingeko yakho lesi sikhathi. Sengathi ngekhumbule bakithi emuva ematshwaleni thina mhlawumbe abanye bethu bake baphuza, singakhumbuli ukubhema, mhlawumbe babhema abanye bethu singakhumbuli ukuyiphatha ngendlela engafanele, noma mhlawumbe sasikhonza abaleleyo singakhumbuli uma sesiqala uba nobulukhuni lapho evangelini esesikulo njengalesi sikhathi samanje. Ama-Israyeli-ke alambela inyama, o-cucumber, ama-melons, nokunye kokuningi, even no-anyanisi, no-garlic baseGibhithe. Babuza ukuthi ubani uzosipha inyama na? Yilowo mbuzo-ke abawubuzayo ama-Israyeli. Kodwa kokukhulu kakhulu ukuthi babe nayo imana iphambi kwamehlo abo, i-available, kodwa bakhononda. Kusho ukuthi-ke yileyo nkinga-ke esibhekene nayo namhlanje, ukukhononda kwethu kwesinye isikhathi akuna-base, simane sikhononde nje, even though there is no there's nothing we can base our complaints upon. So lapha-ke sibona-ke uNkulunkulu eqhubeka nokubondla labantwana bakaNkulunkulu, kodwa bengakwazi ukubona ukuthi ababonge bondlwa uNkulunkulu unyaka nonyaka ngelimana, beqhubeka-ke beya phambili, kukhona ukudla. uMoses na uqobo lwakhe kwamthinta-ke ukukhala kwabo, wazama-ke futhi ukuthi azama ukungenelela ngalento ukuthi abanakho ukuphumula ama-Israyeli. Kodwa uMoses yena into ayenzileyo nje ukuthi njengenceka kaNkulunkulu uphendukele kuNkulunkulu, wakuthola kokuhle kwamehlo kaJehova. uJehova wayesemtshela-ke izindlela okuyizona-ke ongathi ngazo asize alamule lesi simo esasingaphambi kwakhe. Amadoda angama-70 abadala bakwa-Israyeli akhethwa nguye uMose, njengoba uJehova wayemyalile kuba angathwali yedwa umthwalo. Bakithi ubuholi ayikho into enzima ebuholini njengokuba wedwa. Kumnandi ukuba uma umholi ube nabantu ohamba nabo bekubambisile umsebenzi. Ngisho ekhaya uma ungumholi ongumama engekho omunye umuntu nezingane zekusizayo, ubuholi bakho buyasindwa. Ungubaba ungenaye umsizi, ubuholi bakho buyasindwa. Sengathi unganomunye umuntu okulekelelayo, mhlawumbe ngaba inkosikazi noma izingane ekhaya, noma ngobani-ke nje abangahle benzelula ubuholi obhekene nabo ngaleso sikhathi leso-ke. So lapha-ke into esiyifumana kakhulu ukuthi ama-Israyeli afuna njengoba sesichazile, not because of indlala, kodwa ngenxa yokuthi babekhumbula nje emuva. Ngakho-ke benza lento-ke yabavukela-ke uNkulunkulu okwaholela ekutheni uNkulunkulu abacasukele. Nathi-ke siyatshelwa ukuthi ey'meni zethu zanamhlanje ake singabi ngabantu aba-restless and singabi ngabantu abangenakuphumula to the point of complaining even if there is no reason for us to do that. Akasifundise kuNkulunkulu ukuthi sikhumbule ukuthi indlela zakhe zingcono kunezethu, ikakhulukazi esesasindiswa kuzona ngesikhathi esingaphambili. Umbuzo-ke lapha-ke uthi yini ngempela eza kubelula ukukhumbula emuva njengoba singabantu abanjalo? Ngiyacabanga ukuthi inkinga enkulu yimvelo yesono okuyiyona esikhomba emuva, as if asinalo imanje kuNkulunkulu nekusasa alikho. Sengathi uNkulunkulu sesikhohliwe. Bazalwane, uNkulunkulu ukhona kulesikhathi samanje nizoba khona nakusasa. Ngicela sibe naso isibindi, singakhonondi kungenaso isidingo, singabi ngabantu aba-restless. Umuntu o-restless nomelele ebusuku uphenduka njalo lokhu eguquka akalali isitili ngenxa yokuthi umuntu o-restless, noma ehleli akahlali isitili,
uhlala enokwethuka nokunyakaza ngenxa yokuthi akanakho ukuthula. Umthandazo omkhulu engiucelayo kuwe mina enkosini ngicela wena nami ngiyicelela ukuthi uNkulunkulu asifundise ukuphumula kuyena, sizithole sibhukuda othandweni lwakhe khona soba nakho ukuthula, singabi ngabantu abangenakho ukuthula. Qhubekela ke phambili siyathola ukuthi lento khononda ke iyathelelana. uNumeri 12:1-3 iqale kuyibandla kaIsrayeli, isitholakala nakwabanye ababaholi kanye naye uMoses, udadewabo uMiriam kanye nomfowabo uAaron bakhononda engathi eqaleni bakhala ngomama amthathile uMoses waseTopiya noma wase-Afrika ubani-ke uZiphora. Kodwa mawusiyibuka indaba yathola ukuthi ayikhona, ayikho lapho. Lena nje is just an excuse. Into enkulu is about power, ngoba bazobuza ukuthi ngabe uThixo thina kazange sibize na yini, sengathi manje uNkulunkulu usecheme noMoses. Uthi uNkulunkulu mesephendula ke ngokuhamba kwendaba uthi, hey wena Aaron nawe Miriam, uma kukhona phakathi kwenu umprofethi, ngiyakuziveza kuyena ngombono, ngizibonalise kuyena ngephupho. Kodwa Moses inceke yami akanjalo, yena ngikhuluma naye ubuso nani nobuso. Lapha sithola uNkulunkulu edweba umugqa phakathi kokuthi yena noMoses baphathene kanjani, nabanye-ke u-Aaron kanye naye uMiriam baphathene ngayiphi-ke indlela. Yilokhu uNkulunkulu athanda ukusitshela khona. And then sithola futhi ukuthi uMoses-ke naye njengoba wayesebuholini ngokufaneleka, kwakufanele futhi ukuthi yena axhome kakhulu kuNkulunkulu, okuyinto nami engiyifundayo njengobuholi. Nami ngumholi in my own capacity, and into engingayenza ebuholini ukuthi ngidepende more kuNkulunkulu. Uma ngabe abantu sebegila imikhuba yabo, bayigile imikhuba abantu, bayayigila njengoba singabaholi, kodwa mahlezi kuJehova sizokwazi ukuthi siphumelele. uAaroni kwabe seyikhalela ke yena Nkosi yami, ecela ukuthi Nkosi Mose sixolele ngobula bethu. And then uMoses wangenelela ngomthandazo, wabeka na udadewabo lo osenochoko phela, ngoba wamshaya uThixo ngochoko ngenxa yokukhononda. Isifundo esikhulu esisifumanayo la ukuthi ukukhononda kuyathelelana, nokuthi ukukhononda ngamcasula uNkulunkulu, futhi uNkulunkulu wenza izenzo zokutshengisa ukuthi leyo nto akayithandi. Sifundise Nkosi ukuba sibe ababekezelayo, singakhonondi singekho isidingo, ngoba ngokukhononda kwethu sicasula uNkulunkulu, nalabo abasiholayo bacasuka futhi, ongesona into enhle uba-ke sibacasule nabangasicasuli ngendlela futhi efanayo. And then makuthiwa-ke restless leads to rebellion, kuyigaba eziwu-3, ukusho ukuthi ungamunakho ukuphumula kuholela ekutheni umuntu abe lihlaza, abe ngovukela uNkulunkulu novukela indlela kaNkulunkulu. Kodwa lokho kuvukela uNkulunkulu kuholela ekufeni. Kusho ukuthi restless leads to rebellion and rebellion leads to death. Natso into engiyifumene lapha ibalekile bathandekayo. Ayisizeke inkosi isilekelele. Kunye ngecoshileyo la ukuthi uma singenakho ukuphumula okwaneleyo, senza izinqumo ezibhedayo. So ake sami ukuphumulani bakwethu, ukuphumula nje ngokulala ebusuku, ukuphumula nje ngokungabi nayo imicabango eminingi egcwele ikhanda. Ake sizame ukwenza kanjalo, sibone ngeke uNkulunkulu osezulwini asilekelele kulokho. Lapha ke sithola futhi ke uNumeri 13:27-33 la sithola khona umbiko weyithunywa ngaMoses inhloli ezibuya nombiko ke ongemuhle nokho, ezikhuluma amagama nje ukuthi we ngeke silunge, sizintethe, ababakhulu abantu balelizwe bazikhondla futhi nje siyabesaba nokubesaba. Into ke eyaba umbiko omubi lona, okwenza ukuthi ke uCaleb ezama ukuphikisa lo mbiko, watholakala ukuthi laba abantu abangongabazane nabangakholwa kuNkulunkulu kahle bavele baba nolaka, bafuna ukumkhanda ngamatshe ngenxa yokuthi wabe enza ethi cha, singalidla izwe, uNkulunkulu uvumile asingene silidle izwe. I-idea ke
esiqondayo la ukuthi ukungabi nokuphumula kwenza uba singabi nakho ukuthokoza bese ney'nqumo esiy'thathayo zingabi zinhle, mhlawumbe asisakwazi nokuvucavoca umzimba, asakhethi nento esiyidlayo, sesidla out of stress and not out of need of the body, sesisenza izinto eziwumonakalo. uNumeri 14, 1-10 uthi kwenzakalani emveni kwalokho. uNkulunkulu-ke ama-Israyeli atshengisa-ke ukumvukela uNkulunkulu kanye nongabi nakho ukukholwa kuyena uNkulunkulu. Baze bekhetha kubuholi babo-ke manje ukuthi hayi ake sikhethe-ke omunye umholi ozosibuyisela emuva eGibhithe. Can you imagine? uNkulunkulu have been leading them for months now, kodwa they still doubt him and they still want to choose a leader ezawubuyisela emuva. Angiyazi lento yokufuna ubuholi bethu ebesibekela uJehova ubuholi yena asikhethele bona. Yini leyo nto leyo? Namhlanje sinaleyo nkinga yokuthi uJehova ubuholi abukhethile asibuzwa kahle, sifuna ubuholi esisikhethele bona. Nayo inkinga namuhla engicabanga ukuthi izosilimaza kakhulu emhleni yethu. uJoshua-ke noKhalebi baba izinhloli kuphela ezithembekile phakathi kwezinye izinhloli ezazitshengisa ukuthi ayithembekanga, bangathi bayahlanya bona bobabili uma bekhuluma indaba yokuthi singangena silidle izwe. Sekathi uNkulunkulu angasisiza simane sikhethe ukuba ngasebantwini abayingcosana, indlela vele incane iya ekuphileni, indlela iningi iya ekubhujisweni noma inkulu. Asithathe-ke sibe izinhloli ezingaphakamisa ububi kodwa eziphakamisa ukuthi uNkulunkulu ulungile. uNkulunkulu-ke uzosilwela izimpi zethu uma ngabe sihlala kuye, sithembeka kuye. Ngikufundile-ke ukuthi ukuvukela ubuholi kukuvukela ngqo uNkulunkulu, ukulwisa ubuholi kucasula ngqo uNkulunkulu. Ngakho-ke sengathi inkosi ngasifundise sonke ukuthi noma ngabe asimboni kahle umholi kodwa singazenzeli umathanda kuye ngoba kabe kwethu bekuNkulunkulu. Sikwazi ukukhuluma naye lokho esikhala ngakho ngendlela yenhlonipho ukuze uNkulunkulu angasijezisi njengoba kwenzeka kwama-Israyeli wajezisela ukuthi aphathe kabi yena ngokuphatha kwabi inceku yakhe uMoses. Kodwa ezimnandi neyinoju ukuthi uMoses uphinde waba ngumngeneleli, umnxuseli. Kusahluko 14 verse 11 no-12 lasimthola khona uMoses encengela isizwe ethi uNkulunkulu ngiyaqeda ngo-Israyeli, ngizovusa abantwana abazohlonipha mina kuwe Moses. uthi uNkulunkulu uthi uMose cha uNkulunkulu bezwa abaseGibhithe ukuthi wena wenze izimangaliso, wakhipha ama-Israyeli ngendlela eyisimangaliso lapha eGibhithe. Uma sebethola futhi ukuthi bafikise eKhanani bazokuba njengoNkulunkulu yisahluleki ongenzanga lokho okuhle. Leyo nto-ke uMoses esiyithandayo ayenzileyo. Ngithanda umoya wakhe uMoses wokuncenga nokuncengela umusa kaNkulunkulu kubantu abahlupha yena uqobo lwakhe nabahlupha uNkulunkulu. Le nkonzo yokunxusela uNkulunkulu ezothi nxusela uMose, nxusela ama-Israyeli kaMose kuNkulunkulu, inkonzo nathi kufanele sibe nawo namhlanje, sikwazi ukubeka abanye even if basiphatha kabi. uMoses ucela uxolo uJehova axola abantwana bakhe konke okubi abakwenzileyo ngoba uthi uNkulunkulu uvamile futhi umkhulu emseni. Lawo magama-ke ngiyabonga kanjalo emangalisayo. Ngifuna ukusho ukuthi umusa kaNkulunkulu awushibhile. Ngakho-ke uxolela abantu labo abavumayo ngempela ukuthi benze kabi phambi kaThixo kumvukela uNkulunkulu futhi babona ukuthi bayaguquka kulokho okubi abakwenza. Kungabi ukusaba imphumela okwenza umuntu avume isono, kodwa kube ukusaba uNkulunkulu oyena owoniwe okwazi ukuthi umuntu avume isono. Okubalekile ukuthi uJehova wayesebakhombisile ukuthi nanti izwe ngenani kulona lilidle, kodwa ngebhadi-ke basuke bona bangabaza-ke kwazi kuhamba ngeminyaka eminingi singekho isizathu. So mayisixolele kunye ngikufumane kulesigaba leso ukuthi uNkulunkulu umexolela, xolela impela, akaxolele nje uhafu, xolela impela uNkulunkulu angabe sabala nokubala izona angayikhumbuli ngenxa yokuthi umusa wakhe mkhulu. Ngifuna ukuthi nje uma umusa kaNkulunkulu uthatha indawo siyawa isono nomphumela waso imbalo ungaqhubeka kwesinye isikhathi futhi uNkulunkulu angabe sesaqhubeka nomphumela ngoba sesivume izono zethu. Uma sihlabela phambili sithola ukuthi kukhona-ke ukholo kanye nehaba lika moya, i-presumption. Engikufumana ukuthi okholweni ukuhlala
kulokho uNkulunkulu akuthembisileyo, sicela ithembiso zakhe, simthathe ezwini lakhe uThixo lokho kukukholwa. Kodwa i-presumption siyathola ukuthi kukufuna izinto Jehova angazange azithembise. Yebo, ithembiso zakhe kwesinye isikhathi, kodwa siyifuna sihlele ebini, singazange sibuyele kuyena uNkulunkulu. Leyo-ke ayizukusebenza-ke okwangempela, nokuhlala-ke esonweni sithi hayi Jehova unomusa kakhulu kusengajezisa. Leyo-ke yona-ke presumption kumele masiyibalekele. uJesu-ke ukhulumile lapha ukuthi ayibeka indaba ngompostoli uPawulu uqalise eKorinte 10:1-11 ukuthi ama-Israyeli kumele sixwaye kuyinto ayenzayo ngoba bakhanuka ububi, bathanda ukudla nokuphuza nokudlala nokuthanda ucansi kanye nokukhononda ikhathi eziningi. Nayo yonke lento ababayenza ingeyinhle phambi kwamehlo kaJehova. Yes, asiqhubekele phambili. Ithi-ke lapha-ke umlando ugcwele ukuthi abantu bakaThixo uma bezula ehlane babefuna izwe lesethembiso, kodwa ngelishwa-ke kulapha ehlane la bebonise khona ukuthi kulahleka ukholo, kuvuka-ke leli haba leli okuthiwa-ke i-presumption. Lapha-ke indaba ithi-ke nathi izwe njengamanje lisinikeza izinto ey'ningi ezisijabulisayo, njengokuthi nje sidayiselwe ukubuka abantu abanqunu bese ngathi lolo uthando nokuthanda izinto ey'phathekayo, cazoxazulula inkinga zethu, kanye futhi-ke nokuba sibe ngabantu abafuna ukungena kangcono, siboleke kangcono, sibe bancanyana, sithandeke, futhi sibe ngabantu aba-sexy. Sexy ya, ngoba-ke namhlanje sesigqoke ngendlela esigqoka ngayo ngoba sifuna lokho ukuba sexy. Mhlawumbe ukugqoka kwethu kwesinye isikhathi kusi-expose even more than into edingekile ngokwemvelo, kodwa sibe nenkinganyana yokuthi ngeke sigqoke ngendlela esifihlayo ngoba sifuna ukuba sexy, to the point of then conforming to ikhathi esiphila kuzo engathi inkosi nganomusa kuleyo ndawo. Bayibona-ke ukuthi bonile laba bantu baze bathi we have sinned, base bezothi-ke we will go up to the place which the Lord has promised. Bathi sokukhuphukela endaweni la uJehova ayethembisile. Kodwa-ke into evelayo ukuthi babe ngazinikele ngokupheleleyo, babe nokwenza kancane ukuzinikela kwabo, okusho ukuthi-ke kwakuyona umsebenzi omuhle nogcwele phambi kaNkulunkulu-ke loyo. Lapha-ke kuyabekwa ukuthi umuntwana uma ezalwa uthola-ke umgomo against i-hepatitis B. Lento kufuneka yenziwe kahle, ngoba uma ingazange yenziwe kahle ingane ayizokuvikeleka. So nathi-ke kufanele senze kahle-ke ngokupheleleyo ukuze uNkulunkulu asisizeke. Leli haba-ke ekuthiwa yi-presumption, lezi zinto ezimbili, ukuqala liyashaya kakhulu, li-costly. Okwesibili-ke lenza ukuba siye ngasekufeni. Lento-ke masiyigweme ngoba kwesisikhathi uba nehaba ekukholweni uqhutshwa ukwesaba kunoqhutshwa uthando kaNkulunkulu. Kuphinde kuvele-ke ukuthi into engcono esingayenza ukwenza iy'nqumo, hhayi esoyisola ngazo ngokuhamba kwesikhathi. Njengamanje-ke ngiye ngabuka nami ukuthi Nkosi, cha, kukhona lapho ngiveza khona ukholo, namanje ngeke ngichaze kakhulu, kodwa kukhona into engiyilindile kuJehova ngokukholwa. Uzongipha yona, ngizosho mase ngiyifumene ukuthi ngikhuluma ngani. Ngiyathandaza futhi ngiyazi Jehova uzongenzela yona, kodwa-ke bese kuba khona nale presumption yokucabanga ukuhlala esonweni, ngoba sithi uNkulunkulu is too good to punish. Leyo nto-ke funeka siyiqaphele, siyigweme, ngoba uNkulunkulu isono usasibuka kabi ngokufanayo nendlela sibuka kabi ngayo eyideni. So yilawo magama-ke engithi asiwabuke nayo ihlobo sothandekayo namhlanje. Ake ngibheke lapha-ke okunye kusemqoka kakhulu, sesifike ekugcineni kwesifundo sethu la, ukuthi kunamaparagrafu amabili. Eyokuqala sibona ukungabongi kanye nokungalaleli, kuyizona zinkinga
ezinkulu nokuthi ke uma seza inqumo sithathe ngokuphangisa ngenxa yemizwa elezo sikhathi bese senza izinto ke ezingamhloniphi uNkulunkulu kunokuba simesabe simhloniphe uNkulunkulu. Ileyo ndawana ke kuthiwa lokho kwenza kunjalo kuziveza ke kunenkinga nenhlekelele kanti uma besizoqaphela besizokwazi ukuthi nathi silandele ukhondo kaMoses lapho ethi khona uNkulunkulu igunya lakho linkulu kunami noma sihamba ehlane uNkulunkulu lawula kunokuthi mina ngilawule. Yileyo nto uMoses simthola eyenza nathi masimcele uNkulunkulu alawule ukuphila kwethu nanxa kukhona inkinga ezikhona empilweni. Uma sibheka ke futhi la siyathola ukuthi ukholo ke lolu bazalwane bami alufani naleli haba likamoya ngoba umuntu okholwayo usuke evikelekile kulokhu kuba nehaba futhi umuntu ihaba ke leli likamoya liqhamuka kuSathane linto ephikisa ukholo kanti ukholo lokubamba kuthembisile uNkulunkulu ukuthi simhloniphe lokho ke bese kuba izithe zokukholwa ukumhlonipha uNkulunkulu. Ihaba ke nalo lifuna ekaThixo izithembiso kodwa livela ke ngakuSathane livele ngakuNkulunkulu leli haba leni. Ngakho ke owethu umsebenzi bethandekayo ukuhlonipha imiyalo kaNkulunkulu siye kuba nehaba ngoba ngenxa yehaba seqhuma umthetho kaNkulunkulu bese singabe ngabantu abamthandayo uNkulunkulu kube khona umphumela ke ozothi uhambisana nezondo zethu. Ukholo ke bakwethu ngalo ake sifune ukuthandekayo kaNkulunkulu ezulwini futhi sikwenze lokho nokuhlangabezana nesimo sokwamukela lokho uNkulunkulu akuthembisile. Ngamanye amagama kukhona ipromise in one hand khona ne condition in the other. Ake sibheke le condition while sisiclaima ipromise uma sikholwa kodwa masi nehaba likamoya sifune isithembiso singabhekanga isimo sokuthi konje ngempela uNkulunkulu uma engahle nginike ngicelayo nginje kungakwazi ukuthi ngimdumise noma ngoyidumisa mina na. Yilawo mazwi ke esiwafumana namhlanje awubakithi akasize uNkulunkulu asilekelele ngendlela emangalisayo kulesikhathi esiphila ke kusona. Ukholokela ngeqiniso ke bakwethu luyisisekelo seyinto ezimbili. Okokuqala ithembiso zakhe uNkulunkulu, okwesibili yimihlinzeko yakhe uNkulunkulu esiyitholayo masifunda izwi kaNkulunkulu. Sesigoqa ke indaba isifundo sithi ukungaphumuli kuzala ukuvukela uNkulunkulu, irebellion uvukela uNkulunkulu kuzala ukufa. Ukholo lusaka uNkulunkulu ngezikhathi zonke bese ke futhi lifundisa ukuhlonipha nokumesaba uNkulunkulu kanti ihaba likamoya lisuke ke lilethe ukubhujiswa kanye nakho ukungamhloniphi uNkulunkulu. Inkosi isibusele isifundo sethu ebesikhuluma ke ukuthi impela ibasandekayo ama-Israyeli ehlane aba restless and rebellious. Ngakho ke nathi ngicela singabi njalo futhi ke sekucacileke umuntu ongaphumulanga even ezweni lethu siyayibona ibhelu when they are restless in their minds and unsettled in their hearts they become rebellious. Bashisa amathayi endleleni emgwaqeni bavimbe nezimoto ezihambelayo bagila imikhuba baphoze namatshe balimaza imoto zingaphandle kwecala. Yonke lento itshengisa ukuthi banjani abanayo irest ngaphakathi. Inkosi mayisiphe ukuthula and ukuJesu ukuthula. Uthi omunye ngeke sekufumana ukuthula kuze kube sikufumana kuNkulunkulu. Inkosi kubuseke hlobo sami siyavala isifundo sethu njengamanje senza nawe umthandazo. Baba usezulwini themba lamathemba siza kuwe sibonga engathi ngaba nathi siyaphambili sisize singeze amaphutha amaIsrael awenzileyo. Ake sifunde amaphutha laba abantu basendulo ngebhadi elikhulu siyaphinda amaphutha abawenza. Sicela lo Musa wawunawo endulo koMose nabanye abakhethileyo oJoshua noCaleb nathi awusiphe kuba sibe yileyo ngcosana ezokhetheka phakathi kwesixuku esikhonondayo nesicanulayo. Sicela lokhu ngokukholwa egameni lakho busa kusabantwana bakho bonke le nkonzo efinyelela kubona namhlanje bathi basizakale bakhuliswe ngakho lokhu ngoJesu ngiyakhuleka manje kuzobe phakade. Amen.